Ye madoda. Hayi lapho. Ye njani madoda? Hayi lapho. Kwabuka ngathi awukho right yini indaba usibizeleni bathelezile. Madoda yazi. Ngineplan nami mina. Azi plan yami. Azi iplan ebenginayo iyodwa ukuthi nje sisuse laba bantu laba abasiphazamisayo. Oh, ususela abantu emkhandlwini. Ya. Beni benze. Kodwa nami bengifuna ukuthi athi singathola lesi sikhundla lesi yabo kuzolunga. Ngara abantu basabulala madoda. Bazi ukuthi siqedile ngabo. Kungabikho usalayo. But asikho nesidingo ukuthi kumele sibabulale labantu laba. Hayi khona asikho isidingo. Kumele bejeze. Kumele bejeze impela. Owenza iphutha uyajeza. Isono sakho asifele. Kuphela akekho umthetho umuntu ongazi umthetho esasubekile. Awu akekho. Phela isikhundla lesi isabantu bakudala lezi. Naso naye wasithola lo osiphethe njengamanje. Naye esamsalela madoda. Madoda siloleni le nto le. Sicela nje sesimbulala. Elula mfowethu ukubulala umuntu yes. Wasingambulala abantu laba. Kuze nathi so sokhona ukuthola lesi space lesi. Manje laba bantu ngoba nje ngoba kuthiwa nje kuzobulawa ubafa kanje. Wena ngamnandi noma ngathiwa uzwa nje kusasa kufile. Bambulalile anti wena kube kuthiwa yabo nathi sithatha isinqumo sokuthi sibheka kubo sebabulala bengabulala ubafa kuqala. Hayi mina ngeke ngife mina ngeke. Ngeke ufe. Ngeke. Yabo madoda manje abuya mina esikhundleni. Mina ngasiphatha isikhundla ngomqotho madoda. Nangu nangu ngiyeke inkohlakalo. Ngikhona. Ukhona nani? Khona nani? Mina ngiyalikhuluma iqiniso futhi yabo mana ngiba kulesi sikhundla lesi. Izinto engihamba ulayini zonke futhi. Lo muntu uyasiphatha isikhundla lesi. Ngeke. Ngiyosiphatha isikhundla lesi. Usakhuluma nanga. Ulixoki, Usakhuluma nanga. ulithatha. Abantu ngeke beze bekuthembe wena. Mina bafana bakithi ngizonitshela amaqiniso. Bese ngiqede futhi ngihamba ngoba phela ngathi silo sibanga into engekho. Wena kusasa sibiza umhlangano. Kusasa ukhetha umuntu. Sidulise Mina lokho ngizokhuluma ofuna usoqoka. iqiniso. Mina ngizokhuluma iqiniso. Khipha. Ngoba lo uzosifile. Wena neyimbici. Hawu Wena usufile kusasa. ngeke mina. Ngeke. Ngeke impela. Uyabona bona kulezi zimini usathanda ukuhamba emvuleni kodwa angazi. Kwesinye isikhathi nokuthuka usuyikarabha nje, usuyikarabha nje ngithi angazi usulunya kwenzakalani. Yabona madoda. Uthi into wena ufuna ukuyenza ukuthi ulixoki ulithatha. Yezwa. Yekela uba ilithatha. Ngoba uma kwebevu usho nje uzoba yini Uba emhlabeni? yini? Wena ulithatha wena ngesimele lento yakho yezwa. Yazi angikhonzile ukukhuluma kakhulu mina. Into engizoyisho bafana bami ukuthi sengiyahamba. Kodwa wena Hamba kusasa gcina umhlangano ngo-12 ubizwe yimi. Kusasa. Nawe. Wena Umike nawe. Uthathe uwe. Madoda hey, Wenzani? ngithi ngiyazama. Uzamani. Ngithi ngiyazama madoda. Uzamani. Ngeke usimele isikhundla wena. Ngeke Ngeke usimele isikhundla wena. Senifuna ukubulala mina. Ngeke usimele isikhundla. Awu madoda. Awu. Yabo wena. Awafowethu ngiyaxolisa.